Sabela wena kwazo zonke izinto uma kukhona indlela noma yinto indlela afuna ukuhamba ngayo noma yinto into yokuqala uyacabanga ukuthi konje lo nkulunkulu ongithandayo kangaka lapho ngicabanga khona uthando lwakhe luyathanda yini ngoba lezi zinto kuye kube kuhle ma zinobuhlobo zifana uma umuntu ethandwa uNkulunkulu azisondeze futhi nezinye izinto ezithandwa uNkulunkulu noma indawo ma ithandwa uNkulunkulu indawo ezithandwa uNkulunkulu ngokwasekuphakamiseni zinezimpawu zakhona uphawu olukhulu wakhona ithempeli ikhona yini akhona amanazaretha lapho kuya ngakhona cabangiso komuntu othandwa uNkulunkulu noma ufike esikoleni uyafika ibukele noma uyayithanda afuna ukuyibuka ngamehlo kaShembe angayibuki ngamehlo enhliziyo yakhe noma abangani bakhe noma kabani noma ngawendoda yakhe qala ibuke ngamehlo enkosi yasePhakameni inkosi yasePhakameni lento ngayithanda yini
Incwadi yomprofethi uJeremiya isahluko sama-23 ivesi lokuqala kuya kwelesishiyagalombili. Wo kubo abelusi abachitha bazihlakaze izimvu zedlelo lami, kusho uJehova. Ngalokho usho kanje uJehova uNkulunkulu kaIsrayeli: ngabelusi abelusa abantu bami uthi, nihlakazile izimvu zami nazixosha, anizihambelanga. Bhekani, ngiyakuhambela ububi bezenzo zenu kini, usho uJehova. Ngiyakubutha insali yezimvu zami emazweni onke lapho ngixoshele khona, ngiyibuyisele ezibayeni zayo. Iyakuchuma yande, ngiyakumisa phezu kwayo abelusi abaya kuyalusa. Ayisayi kwesaba, ayikuphela amandla, ayisayi kujeziswa, usho uJehova. Bheka, izinsuku ziyeza, usho uJehova, lapho ngiyakumisela uDavide ihlumela elilungileyo, eliyakubusa njengenkosi, libe nokuhlakanipha, lenze ukwahlulela nokulunga ezweni. Izinsuku zalo, ezinsukwini zalo uJuda uyakusindiswa, uIsrayeli ahlale elondekile. Nanti igama liyakubizwa ngalo lokuthi uJehova ungukulunga kwethu. Ngalokho bheka, izinsuku ziyeza, usho uJehova, abangasayi kusho ngazo ukuthi kuphila kukaJehova, owabakhuphula abantwana bakwa-Israyeli ezweni laseGibhithe, kepha ukuthi kuphila kukaJehova, owayikhuphula wayihola inzalo yendlu ka-Israyeli ezweni lasenyakatho nasemazweni onke engangibaxoshele khona, iyakwakha ezweni lakubo. Incwadi ka-Isaya isahluko sokuqala ivesi le-12 kuya kwelama-20. Izwani izwi likaJehova, nina babusi baseSodoma, nibeke indlebe ekufundiseni kukaNkulunkulu wethu, nina bantu baseGomora. Iyini kimi imhlatshelo yenu eminingi na? Usho uJehova. Ngisuthile ngeminikelo yokushiswa izinqama nangamanoni amathole akhuluphalisiweyo,
negazi lezinkunzi nelamawundu nelezimpongo angithokozi ngalo. Lapho nifika ukubona ubuso bami, ngubani okubize kini lokhu esandleni senu ukuba ninyathele emagcekeni ami na? Ningabe nisaletha iminikelo eyize yempuphu, impepho eyisinengiso kimi, impepho eyisinengiso kimi, ezokwethwasa kwenyanga namasabatha nokubiza imihlangano, angivumi ububi kanye nemkhosi. Ezokwethwasa zenu kwenyanga nemkhosi yenu emisiweyo kuyazondwa umphefumulo wami. Kungumthwalo phezu kwami, ngikhathele ngokukuthwala. Lapho nelula izandla zenu, ngiyakufihla kini amehlo ami. Yebo, lapho nenza imikhuleko eminingi, angikuzwa. Izandla zenu zigcwele igazi. Gezani nihlanzeke, nisuse ububi bezenzo zenu phambi kwamehlo ami. Niyeke ukwenza okubi. Fundani ukwenza okuhle, nifune ukwahlulela, niqondise abacindezeli, nahlulele izintandane, nimele abafelokazi. Wozani-ke sithethe indaba, usho uJehova. Noma izono zenu zibomvu kakhulu, ziyakuba mhlophe njengeqhwa. Noma zibomvu njengobubende, ziyakuba njengoboya bezimvu. Uma nivuma nilalela, niyakudla okuhle kwezwe. Kepha uma nala nihlubuka, niyakudliwa inkemba, ngokuba umlomo kaJehova ukhulumile. Incwadi yamahubo. Incwadi yamahubo isahluko sama-65, ivesi lokuqala kuya kwelesine. Udumo luhlalele wena Nkulunkulu eSiyoni, nesithembiso siyakugcwaliswa kuwe. Wena ozwa imikhuleko, beza kuwe bonke abantu. Izenzo ezimbi zangahlula, iziphambeko zethu uyaziyekela. Ubusisiwe omkhethayo wena, omsondezayo ukuba ahlale emagcekeni akho. Siyakusutha ngokuhle kwendlu yakho, ethempelini lakho elingcwele. Udumo lukuhlalele wena Nkulunkulu eSiyoni, nesithembiso siyakugcwaliswa kuwe. Wena ozwayo imikhuleko, beza kuwe bonke abantu. Izenzo ezimbi zangahlula, iziphambeko zethu uyaziyekela. Ubusisiwe umuntu omkhethayo wena, omsondezayo ukuba ahlale emagcekeni akho. Siyakusutha ngokuhle kwendlu yakho, ithempeli lakho elingcwele. Indaba yokuthandwa komuntu uNkulunkulu. Yinto ongekho umuntu ongathi uyayiqonda ngokuphelele. Ukuthi daleka kanjani uma uNkulunkulu emthanda umuntu kusuke kudaleke kanjani.
nanokuthi lowo muntu asuke emthanda uyaze amthande nje ngoba isuke enjani. Lezi zinto zombili akekho umuntu ongathi uyazazi kahle ngokuphelele. Kuyenzeka uNkulunkulu amthande umuntu kodwa angamthandi yedwa. Athande umuzi, athande indoda nezingane zayo. Nakho lokho akekho umuntu ongasho ukuthi into edaleka kanjani. Nokuthi labo bantu balowo muzi noma leyo ndoda nalezo ngane zayo uyazi athi mayithanda ngoba yona isuke injani. Bakhona abantu abake bafika ekuphakameni besuka ezweni labeSuthu. Abantu bakwamthimkhulu uNkulunkulu wayebathanda laba bantu. Wababiza, wababeletha waze wabafisa ekuphakameni. Akekho umuntu owaziyo ukuthi laba bantu ezweni lakubo uNkulunkulu wakhetha bona bodwa ngoba kunjani. Nokuthi khona lokho kuthandwa kwabo uye kwakuqhamuke kanjani. Nabo abazanga nomakhelwane babo abazanga. Noma sebefikile la ekuphakameni bafica abantu eduzane komuzi wasekuphakameni ababe khona behleli khona abafike bangenisa kubo. Bantu bakamafukuzela izingane ezayifunda nomuzi wakho mafukuzela. Uma belanda indaba uNkulunkulu ababize ngayo nendaba ababizele yona. Uma beyilalela labantu bakadube base befikelwa ukubuza ukuthi lento ikhona lenihamba ngayo. Nalo muzi yeni ushoyo kuyilo. Ngoba siyanizwa nithi lo muzi ungathi wona lo ebenibizelwe wona. Njengokuchaza kwezibonakaliso laba abantu ababeyibona endleleni. Kwenzeke kanjani ukuthi lento iyobonwa abantu abasezweni lale kubeSuthu? Thina sihlala emngceleni walendawo, laba abantu sihlale sibabona njalo. Naye lo muntu siyamazi ukafike nala. Kodwa singayiboni thina lento. Uma kuthando olunjani lolu thando oluhambe luyothanda abantu lekude kodwa abantu beseduzane lungabanaki. Lungazivezi kubo. Lungasondeli kubo nabo lungabasondezi kulona. Umbuzo ke omkhulu lo wawubuzwa yilaba bantu futhi engazi ukuthi ungakhamngaphi umuntu ongawuphendula ngoba kuzo zonke indawo nakuyo yonke imizi nakuzo zonke izizwe bakhona abantu abathandwayo uNkulunkulu nabake bathandwa namakhaya nezizwe namadoda nezingane namakhosikazi namakhosi nezinduna nezigebengu nababulali nabathakathi nezinyanga nezangoma. Nase befila abantu.
yenzani le yangane lapha? Kodwa akekho umuntu ongachaza ukuthi laba bantu noma bayaphila noma basekho noma amakhosi noma eyinduna noma indoda nje noma inkosikazi noma intombi noma insizwa noma umndeni noma isizwe, uNkulunkulu lento yayifike kanjani nokuthi wabathanda ngoba kunjani. Enye into, uthando lukaNkulunkulu luye lungasho ukuthi ngiyeza. Uma uNkulunkulu emthanda umuntu uye engabikezeli ukuthi wena ndoda namhlanje ngikuthandile, uthando lwami luyeza lapha egcekeni lomuzi wakho, oluzothanda izingane zakho nezizukulwane zakho zonke, noma inkosikazi nakhona kuba njalo, noma isizwe nakhona kuba njalo. Abantu uShembe afikela kubona babe ngamlindele, babe ngazi ukuthi ukhona umuntu onjengaye ozofika, noma babe khona abantu uShembe engakafiki ababekhuluma ukuthi ukhona umuntu ozayo ovele ezulwini. Lo muntu enyameni uyafana nje nabantu bonke, kodwa ngaphakathi akafani namuntu osewake wabakhona emhlabeni, akafani nalutho futhi olukhona ezulwini. Enyameni uyafana nje nabantu bonke, uyadla, aphuze amanzi, embathe ingubo embathwa abantu bonke, kodwa ngaphakathi akafani nabantu basemhlabeni. Ngaphakathi kasiye umuntu, ngaphakathi uNkulunkulu esemhlabeni. Kodwa noma abantu abanye kwathi mabe ikhuluma lento, labo ababeyikhuluma kubo beyizwa, abazange bazi ukuthi kuyobe kulanga lini, nganyanga yiphi, nganyaka muphi. Babe balalela nje bebakholwe mabe bakholwa, kodwa behlale bengazi. Abanye beze behambe beshiya abantu abase bebaqoqile bethi hlalani lapha nilinde, ukhona umuntu onje ozayo, uzofika nifundise kanje, niyombona ngalokho. Ofike anifundise indlela yesabathi, indlela yokungaphuzi utshwala, indlela yokwesaba uNkulunkulu, indlela yokuyiphatha kahle, yokuyihlonipha. Noma uyindoda uyihloniphe wena, noma uyinsizwa uyihloniphe. Ungahambi ngeindlela zezinsizwa ezingazihloniphiyo. Uhloniphe inyama yakho, uyiphathe ngobungcwele, ngoba idokodo lenkosi enkulu yasezulwini. Namakhosikazi babe watshela kanjalo, uzofika anifundise isabatha, anifundise nokubhinqa. Abanye besho nokuthi ukhona umuzi ozayo ozokwehla ezulwini wehlele emhlabeni. Lo muntu uzofika athi mayise baqoqile laba bantu abese bayisa khona, abafundise khona yonke lento ekhulunywayo. Namadoda namakhosikazi nezinsizwa nezintombi uyofika ayifundise le ndlela yesabathi, le ndlela yokubhinqa. Lapha Emkhayideni sifike sangawafica kaMahiya, sibona ukuthi mhlawumbe umyalezo siwushiye ngemumva, sifike kuqala ungakafiki wona. Kodwa
ekuphakameni sase sikukhulumile sakuphinda futhi ukuthi noma umhlangano noma inkonzo noma umthandazo noma kusesabatheni noma u25 akangabi bikho umuntu ozokwembatha into yakhe ethandwa uye maye semzini kaNkuluNkulu nina mabandla asekuphakameni makhosazana asekuphakameni nimbathe amahiya manje ke lokhu sifike sangakufica la Emkhayideni kuyincosana kakhulu kodwa sinalo ithemba ukuthi njengoba sikukhuluma nje umoya wakho uzosala la wande kuphele lokhu obekwenziwa kwenziwe lokhu ushembe athi akwenziwe amakhosazana asekuphakameni phakathi komuzi kaNkuluNkulu kashongo kuphela kusuke kuyisabatha umuntu enkonzweni noma uma ehamba nje lapha egcekeni lomuzi kaNkuluNkulu impahla zakhe ezinye yazithandayo nezikhethi nezingubo ezinye zakhe uyoyigcina emzini wakubo lapha emzini kaNkuluNkulu uyokwembatha ihiya maye inkosazana yasekuphakameni siyethemba ke ukuthi njengoba izwi nilizwa lizokukhuthalela lokhu ukuthi abantwana benu belifeze lelo zwi ngoba abanye abayiphethe baphethwe abazali babo baphethwe ngabazali babo ukhona ukwembatha esicelayo ukuthi kuphele lapha ephakameni kungabi bikho kumakhosazana okunye ke siye sikhuze anginakungena kukho into engiyikhulumayo kuphela ukuthi kwenzeke lento engiyikhulumayo kuyophela ukuthi kwembatha kuni akuyuba khona kodwa kumakhosazana asekuphakameni anginakusho ukuthi kwembatho kunje kodwa ngamhla kwangena la mahiya kuyophela kuyekwenzeke ngikubone noma ngihleli la igcekeni abanye ngithumele ngikhulu uthambani nimtshele lokuthi kumbathwa kanje endaweni kaNkuluNkulu abeseyeka ningakhohlwa lokho ukuthi lo muzi umuzi kaNkuluNkulu indawo eyingcwele uma abantu bengena ngalamagceke benifica la nimelwe ukuba isibonakaliso ngazo zonke indlela zokuthi laba bantu basendaweni eyingcwele abakhohliwe futhi bayazi nakho lokho abakweyisi bayakuhlonipha akulungile lokho ukuthi umuntu ehamba la igcekeni noma useThekwini kufane noma kulapha Emkhayideni kufane ngaphandle kufana ngoba umthetho kaNkuluNkulu naseThekwini ehamba ngawo okubi ukuthi izindlela zokwembatha zale eThekwini umuntu azithwale azilethe la Emkhayideni akulungileke lokho ngikhuluma ke ngokuthi laba bantu babe kukhuluma lokho ukuthi ushembe uyeza noma babe ngazi ukuthi ushembe ngoba babe ngatshela babe ngasazi futhi isikhathi sokuthi uzofika nini uthando ke lukaNkuluNkulu into enjalo kunjengesigebengu sifika endlini
siye singasho ukuthi ngelanga elukuthi ngiyeza, sifika kungazelele muntu. Usho njalo uJesu uthi uma umninindlu ubesazi isikhathi isela lizofika ngaso, ubengeke avume ukuthi indlu yakhe ifohle, bezohlala linde ngaleso sikhathi isela limfice ebhekile. Kodwa ngoba lifika ngokuzuma, mhlamba ulele mhlamba akekho, nokuthandwa komuntu uNkulunkulu yinto ehamba endaweni enjalo. Kodwa kuye kube kuhle ukuthi noma ungazi ukuthi uNkulunkulu uma emthanda umuntu kuqala kanjani, nokuthi uthanda umuntu onjani, nokuthi lolo luthando lufika ngasikhathi sini. Uma uNkulunkulu esemthanda umuntu, naye umuntu azi ukuthi uNkulunkulu uyangithanda, mase lifikile uthando lukaNkulunkulu azi ukuthi uthando lukaNkulunkulu selifikile. Umuntu engabi sebumnyameni athandwe ezulwini, kodwa yena engazazi ukuthi uNkulunkulu uyamthanda. Yinto leyo engeyinhle, inhlanhla engaphelele ukuthi uNkulunkulu ekuthande, kodwa wena muntu uNkulunkulu akuthandayo ungazi, noma umuzi othandwayo ungazi ukuthi uNkulunkulu uyalithanda leli igceke, noma isizwe singazi ukuthi uNkulunkulu uyabathanda labo bantu baleso sizwe. Ngoba uthando lukaNkulunkulu yinto engafani neindlela zabantu, yinto engafani nezindlela zabantu. Lunezindlela zalo oluzibizayo kumuntu ma uNkulunkulu usuke emthanda, ma ehlelwe uthando lukaNkulunkulu. Lunezindlela zalo oluzibizayo kumuntu, ziye zehluke kulezi zomuntu, azifani neindlela zabantwana babantu. Isikhathi esiningi izindlela zabantwana babantu zisuka emthonjeni wenhliziyo. Inhliziyo yinto eyinuku kakhulu, noma into ibolile uye uyifice seyingene yagamanxa khona, noma into ingcolile uye uyifice siyembethe, noma into inephunga ihlale nayo nje, noma into ihlazo ilandele hambe ngayo. Indlela zabantwana babantu zinjalo, kanti izindlela zokuthandwa uNkulunkulu zonke lezo zinto ziyalana nazo. Uma umuntu ethandwa uNkulunkulu akuhlali kungambizi ukuthi akashiye izinto ezingcolileyo nezinto ezinephunga elibi ebusweni bukaNkulunkulu, nezinto ezingamahlazo, izinto ezenyanyekayo. Akukhathalekile noma inhliziyo iyazithanda, noma ubani omunye ozithandayo, noma zikwenzelani, noma ziyakujabulisa, noma ziyakufudumalisa, noma zinjani, noma ziyakuphilisa. Kodwa ma zingcolile emehlweni kaNkulunkulu, uthando asuke ethandwa ngalo luye lubiza ukuthi akaziyeke.
manje ke umuntu usuke engazi ukuthi uNkulunkulu umthandile, kuye ukuthi noma uhamba ngaleyo ndlela yalezo zinto ezinamaphunga amabi, abe lokho eqhubeke njalo, kungasho ukuthi akaziyeke, ngoba akazi ukuthi uthandiwe uNkulunkulu. Nezinto ezingcolile angaqheli kuzo, ngoba akazi ukuthi uthandiwe uNkulunkulu. Nolimi olungcolile angaluyeki, nezenzo ezingcolileyo angaziyeki, nenhliziyo embi angayiyeki, eceba imicabango emibi angayiyeki. Ngobe akazi ukuthi uyathandwa uNkulunkulu. Kufanele angaziphathi njengokuthanda kwakhe, ufanele aziphathe njengabantu abathandwayo uNkulunkulu, njengezindlela zabantu abathandwa uNkulunkulu. Noma uyakhuluma, akhulume ngolimi lwabantu abathandwa uNkulunkulu. Noma uyacabanga, acabange izinto ezicatshangwa abantu abathandwa uNkulunkulu. Noma uyembatha, embathiso kwabantu abathandwa uNkulunkulu. Noma uyakha, akhise kwabantu abathandwa uNkulunkulu. Abanye abantu bayasehlula, uye ungazi ukuthi ungamenze njani, ngoba kuye ukuthi kungonakele lutho nje, asuka ekweli kudizwe athi ngiyokwakha, unukwakha mina umuzi wami. Mawuthi uyabekisisa kahle indlebe ukuthi ushembe niyobe senihlangana kanjani naye, uzosontaphi, ungezwa lutho. Umuntu othandwayo uNkulunkulu, into yokuqala ayenzayo ngaphambi kwazo zonke izinto, uma kukhona indlela noma yinto, indlela afuna ukuhamba ngayo noma into afuna ukuyenza, into yokuqala uyacabanga ukuthi konje lo uNkulunkulu ongithandayo kangaka, lapho ngicabanga khona uthando lwakhe luyathanda yini. Ngoba lezi zinto kuye kube kuhle zinobuhlobo, zifana. Uma umuntu ethandwa uNkulunkulu, azisondeze futhi nezinye izinto ezithandwa uNkulunkulu. Noma indawo ithandwa uNkulunkulu, indawo ezithandwa uNkulunkulu ngokwasekuPhakameni zinezimpawu zakhona. Uphawu olukhulu lwakhona ithempeli likaNkulunkulu. Likhona yini? Akhona inamaNazaretha lapho ngiya ngakhona. Cabangiso komuntu othandwa uNkulunkulu. Noma ufike esitolo, uyafika ibuke lento, noma uyayithanda, afuna ukuyibuka ngamehlo kaShembe, angayibuki ngamehlo enhliziyo yakhe, noma abangani bakhe, noma kabantu, noma ngawendoda yakhe. Qala ibuke ngamehlo eNkosi yasePhakameni. INkosi yasePhakameni lento ingayithanda yini? Noma ngizoyembatha ingayithanda yini? Noma ngizohlala kuyo ingayithanda yini? Noma ngizoyidla ingayithanda yini? Ma ingasithola ukuthi mina kade ngiphuza lamanzi nje ngalesi sikhathi, noma ngiyembethe kanje, ingajabula yini? Uma engaboni ukuthi uShembe ngajabula, ayiyeke leyo nto. Umuntu ke othandwayo
nowaziyo ukuthi uyathandwa uma enenhlanhla uyenze njalo kuzo zonke izinto azenzayo ngisho izingane zakhe noma wenzani eqondene nazo uqala la njengokusho kwencwadi ethi mazise uNkulunkulu ezindleleni zakho zonke hayi kweyithile kodwa kuzo zonke noma ngezanhloboni noma ngezokusebenza noma ngezokuganwa noma ngezokwembatha mazise uNkulunkulu wazisa uNkulunkulu umuntu oyethi noma wenza noma isinqumazo sithatha aqale afune ekuphakameni kwathiwani ngalento ngayenza kanjani ngendlela engezukuphambana nothando olwangithanda ukwazisa uNkulunkulu into enjalo yonke into yenza ngisho abe yini uqala ngokubuka ukuthi ushembe akeze ukudumala yini ushembe uzojabula yini awuqali ngokuthi mina ngizojabula yini noma kuyakufikela uyacabanga ngaphambi kokuthi ukukhulume olimini lwakho uye uqale ukuthumele lapho lento inayo yini indawo ekuthokozeni kukaNkulunkulu wasekuphakameni makungena ndawo ungakukhulumi ulimi lwakho lufinqe lungenabi kodwa nakho lokho kwesinye isikhathi kuye kungeneli kuhle khona kuyinto enesidingo ukuthi umuntu wazi ukuthi uyathandwa uNkulunkulu ngesizathu salokho engikushoyo so ukuthi ma umuntu ethandwa uNkulunkulu kuye kumbiza ukuthi kukhona izinto noma ubeyithanda noma ubehamba ngazo noma ubekuzo ahlukane nazo ngabe sazenza aqale izinto ezintsha ezenziwa ngabantu abathandwa uNkulunkulu wasekuphakameni angafuni ukuba nomehluko lento engihlale ngikhuza ngithi ungabe ufuna ukuthi ube nobuNazaretha bakho obuhlukileyo okungafani nobuNazaretha bebandla elingcwele ibandla elingcwele lasekuphakameni ungazakheli umfanekiso wokubaziweyo noma sezulwini noma kusemhlabeni ungabi nento ukuthi makuthiwa amaNazaretha wayenzi lento wena ngesizathu sakho nje wedwa uyayenza futhi kungakuthinta indawo ukuthi lento uyayenza ungazisoli ungadliwa unembeza ungaboni lutho lonakele ungaboni lutho olonakele akukuhle lapha uma umuntu usuke ehamba lolu hambo enihamba ngalo ukuthi uhlale ufune ukuba nomehluko ngezinto eziphambanayo nomyalelo wenkosi yasekuphakameni ngabo ukugqama lokho idimoni elinamandla ma umuntu like lamthinta enhlizweni yakhe akabe sazi nomngcele kwesinye isikhathi uthi lake awungeni uthwele ukufuna ukugqama
uye ukushiye ngaphandle uyobuya ukuthathe ke mawusu uhamba ngendlela. Imbambe lento umuntu fake ekuphakameni nakhona antante lapha emafini. Kanti akwenziwa. Ungavumi ukuthi ubatshazwe la ekuphakameni. Ungafuni ukubatshazwa ma ube umuntu oqala nje okuthi into ingakazi yenziwe ekuphakameni bonke abantu bekuhlonipha lokho ukuthi ayenziwa lento. Kuphume ngawo ukuthi lento uShembe wayethe ayenziwa abantu bonke bafika ekuphakameni bangayenza kwaze kwafika indoda yasekuthini yayenza noma insizwa yasekuthini yayenza.